manje into engixakayo uDJ Bhunu uthi uMampintshi unezilwane kodwa la ephepheni uMampintshi unoBhunu kodwa uBhunu uthi uMampintshi unezilwane kodwa uMampintshi unoBhunu kungenzeka mhlawumbe uBhunu uyena isilwane kodwa manje ziphi pho lezi ezinye noma ngoba bekhomba la bakhomba zona mhlawumbe kodwa futhi uMampintshi uthe kuBhunu akayikhiphi izilwane lezi athi unazo uBhunu futhi akasakwazi uyikhipha uselokhu ethi asikhiphe ingoma ingenaphi ke futhi manje ezilwaneni noma izilwaneni nengoma noma ingoma enezilwane noma izilwane zengoma noma ingoma yezilwane noma izilwane ezisengomeni ingenaphi okay uMampintshi ake maye nezilwane uBhunu yena unani akanangoma akanayilwane akanalutho unezikweletu nje